Ngithole intombi enhle, inkinga itheni ihlala ngaphesheya. Ngithole intombi enhle, inkinga itheni ihlala ngaphesheya. Lempi yegod, lempi yegod, yeah. Lempi yegod, lempi. Namhlanje ke sizofunda ngetopic ebaluleke kakhulu. Khona wami sizokuthola ibhodi SM Duke. Kwazi ukufanele. Nesivale ngizokubhala. Nesivale. Awusenza ngakho. Topic namhlanje inge GBV. Yazi abanye bebanakho ukujabula makufunda ngoma topic kanje ngoba ngiyazi la esikoleni bakhona. Ubani igama 267 yanguzo. Ubani igama. What's the name, Bana?
Sasa nafundi na office wewe. Kwanza washo uwili kusema bana hata kumpenda na kama mtini kwa mfano gender based violence fundi ile wewe mwanguza na wewe sasa nataka siria sasa